Angibingelele bafethu sekusile mina uMagate. Ngithe asixoxeni sikhulumeni. Sikhumbuzaneni ukuthi impilo mayisinjena fanele izinto fathi uzazi uyikhumbule. Wena kongazi. Fanele wazi ukuthi ikhaya uyalishiya. Uhambe uyohlala endaweni owaziyo ukuthi mhlambe kuzoba ngconywana ukuthi impilo ihendlisheke ngoba uma ngabe mhlawumbe usekhaya ukule mpilo ye-wheelchair kuba nzinyana. Ngobani? Khona abantu abadinga ukunakekeleka. Uthola ukuthi ekhaya kuba nzima ukuthi unakekeleke. Wena into fathi uyazi ukuxhumana nama-social worker. Yabo. Fanele wazi ama-social worker ase-roundini yakho. And then ama-social worker ucommunicate nawo akutholele indawo engaba i-alternative for ukuthi ukwazi ukufocusa kahle empilweni yokuthi umelane nomhlaba since usukulesimo. Ngoba the more mhlawumbe uhlala nabantu abakhubazekile abahamba ngama-wheelchair, umqondo wakho uyarealize ukuthi no bafethu isimo sakho sesinje, nami nginale experience, nami ngiphuma endaweni enje, nami mhlawumbe indawo ekhaya uthi mawuthi uyaphuma nestephi eside uphumuwe. Nomunye asho naye inkinga yakhe nayo, nomunye asho uthi akekho umuntu ongangisiza nginakekele. Yabo, akekho mhlawumbe umuntu ngoba phela ngeke uzothi ufika nje usuyakwazi ukuya emabhodweni, uthi ufika nje usuyakwazi ukubamba uyeka kwezinye zezinto. Yes, impilo isuke ishintshe kancane. Isuke ishintshe kancane bese yakuconfuse ukuthi okay from lapha uthathe inhlanzi nani. Kodwa uma kuzokwazi ube nabantu abazoba positive, ube nabantu abazokwazi ukulekelela, ungaphila ekhaya kulobo bunzima ngoba sakwazi ukuthi nathi sihambe sibuye sibuyele kubona lobo bunzima. Sakwazi ukuthi impilo sesihlanganisa ke manje, sesigudla nayo yonke. Yabo. And ayikho into ebaleke njengokuthi fanele ukuthi ucabangele impilo yakho nekusasa lakho ngoba usacabangeli imanje, ucabangela into eyaphambili yekusasa. Uzophila ngani? From sekuka nje yini ofathi uyithathe la uhlanze nayo uphume nayo. Yabo. Fanele uhlale nabantu abazoba positive, abazoba into ozofunda until uzothi hayi sengiqondo wami usuhlakazekile-ke manje, sengamelana-ke nomhlaba. Ngoba umhlaba uwodwa uyakuconfuse. Ngobani? Umuntu balekelwa abantu bonke. Kubaleka abantu, ucashelwa abantu, uvese nawe confused, nabantu bakuconfuse more. Injalo bafethu, siyafundisana ngobani? Uma usufika usukulesimo, usukudidekile and izinto iswezi upside down. Yabo. Phela nje izinto eziningi kufanele uyifunde uzazi. So kunikeza kuthina ulwazi kancane bese uyafunda.